Ngakho lisho ukuthini izinga eliphansi le-creatine? Ngakho-ke kumele siqale siqonde ukuthi i-creatine kuyini. I-creatine iyinto ekhiqizwa emsipha bese idedelwa egazini. Ngakho-ke izinga lakho le-creatine lihlala lihambisana ngqo nenani lemisipha yakho. Ngakho-ke uma une-creatine ephansi, cabanga uneduna elakhiwe ngokulingene, isisindo sakho silinganiselwa kumakheji angama-60. I-creatine yakho okulindelekile noma okufanele ibe khona kufanele ibe phakathi kuka-0.8 kuya ku-1 noma ingaphansi kuka-1.1. Uma ingaphansi kwalokho, kusho ukuthi inani lemisipha yakho liphansi. Lokho kusho ukuthi udla amaprotheni amancane. Imisipha yakho iyancipha okungekuhle nhlobo. Ngokuhamba kwesikhathi, lapho wenza lezi zinto, lapho isisindo sakho semisipha sincipha, i-creatine yakho yehla, kungase kube khona inani elithile lokuvukala emzimbeni, okusho ukuthi ungondlekile futhi ungakwazi ukuxosha izifo kalula. Ngakho-ke i-creatine ephansi ilingana nemisipha ephansi. Lokho kusho ukuthi awudli amaprotheni anele. Ngakho-ke uma i-creatine yakho iphansi, kufanele uhlolelwe ubone ukuthi imisipha yakho imingaki, ukudla kwakho kuphambuka kuphi, bese ushintsha indlela odla ngayo.